Isiphinde yakwenza lokho edume ngakho iDlamlenze, ingoma yakhe engeyesi-4 ukuthi ithole imiliyoni. Eziwu-3 seziwatholile amamiliyoni under u-YouTube, including Imbongolo. Seyaphinda futhi ku-Spotify, Imbongolo nayo ivuka ngemiliyoni. Eyi, iyaxaka lento yoku-stream-a cause months ago besixoxa enye indaba masithinta uKhuzani noku-stream-a nokuthinta kwegama lakhe lithintwa abantu abathize. Kodwa this year sikhuluma indaba ehlukile, ehluke kakhulu kunale esasiyikhuluma kule minyaka edlule, ey'nyangeni ezedlule. Okuzoshiya imibuzo eminingi ukuthi uKhuzani kahle kahle nakule minyaka edlulile ikuphi lapha aye agwegwa khona cause kuyakhomba ukuthi akukho lapha ayegwegwe khona. Wayehamba eqondile nje, ehamba ngendlela yakhe. Kodwa-ke kwakuba nento engathi ifuna ukumphazamisa endleleni eyayiza ngamandla lento, eyayiza njengegagasi. Yayizomphushela le osebeni lolwandle. Kodwa ngamandla nangamadlozi akubo nangoNkulunkulu wakhe wakwazi ukuthi akuphebeze lokho, naye walwa empilweni ukuze abe lapha akhona. Siyabonga Khuzani ukuthi ingoma yakho kade ishaya unyaka kuMhlobo Wenene ina-2.5 million views ku-YouTube. Ibuye leyo ngoma le ku-Spotify izoshaya imiliyoni. Ukufakazela ukuthi leyo ngoma leyo akusikhona ukuthi ingoba ibhizi ku-YouTube kuphela naku-Spotify lo abesibelesela ngawo bekhuluma ukuthi kudabuka imilomo ukuthi what about Spotify did Spotify that ukwenzile lokho. Siyazi-ke futhi awekho amagama azovela azobongisa impumelelo yakho oyikhombisile ngale album oyikhiphile Angidlali Ney'ngane. Qhubeka nje Khuba, ukhombise ubuhlakani, ukhombise intobeko, ukhombise ukuthi wena uyaphilelana nabantu and umsebenzi wakho uyawushaya. Imbongolo lishayile imiliyoni, sibonga kakhulu, sayihalisela. Abantu aba-stream-ile bengalali benza sure ukuthi umsebenzi wakho uyabhalansa. Sibonga ukubona kubo bonke labo bantu kakhulu. Bethole amandla abantu beqhubeka bewu-stream-a umsebenzi kaKhuzani. Kusaphele nje only 2 months, kusasele boma 10 months before kuphume enye i-album. Uyathembisa kakhulu-ke lo nyaka ukuthi hhayi abantu bayaphusha online, abadembeseli. Sibonga kakhulu.